Hello everyone, welcome to Pambatha Mangoza TV. I'm here to update you of what was happening on homecoming namhlanje mhla 20 April 2026. Sikhumbule last week ukuthi uSifiso batshela uZethu ukuthi ngolwesithathu uzohambisa inkomo zakaHlongalo. Namhlanje uSifiso uhlalise phansi umndeni wakhe ngoba efuna ukubatshela ukuthi kunelungelo elisha lomndeni lizobajoyina kunekudala. Uvelo wangapholisa amaseko uSifiso washo ukuthi uzothatha uZethu Hlongwane njengonkosikazi wakhe wesibili. Kwangase uvusa umnika inkinga. Abesemtshela ukuthi akenzele na wenzela impendulo. Wathi uvusa kahle kahle kuqonda ukusitshela ukuthi wenza lo nto ngoba wenzela impendulo. Washo uSifiso ukuthi umpendulo ugule wacishe wafa. Kodwa umuntu owamsiza kakhulu uZethu ngoba bamhambisa esibhedlela okwayilapho athola khona usizo. Wathi futhi wenza lento okuthiwa kumele ayenze etshelwe abantu abadala. Wenza lento ekumele ayenze atshelwe abantu abadala. Esibhedlela uMakaSiphamandla noThendo bakhuluma indaba kaSiphamandla ukuthi gangile noNomalanga hawa babazi uthanda ukuthi izingane zincane kanjeni athi cabanga yonke lento yenzeka kwami ngesikhathi sesikole wathi nje uthando kodwa singamangali ngoba abafana bangangosiphamandla vele bashiselwa amagazi hayi kancane athi nje uMakaSiphamandla yena into angayifuni ukuba ugogo cha uright ngakho athi kumele uSiphamandla azilungisele izinkinga zakhe kanti uzoqhamuka uBhutmadla afike athi anisasho ukuthi uSiphamandla usemithi siba vele bengamnaki laba ngoba uxuba izindaba kodwa Anele wathi unalo icebo yena lokuthi engakhuluma yena noSiphamandla amkhulise njengomuntu owesilisa. Wajabula uma wakhe wabesemcela ukuthi akhulume naye ngempela. uSifiso kaHlongwane ngoba ezokhuluma nobaba kaZethu wafika nje egqoke ehloniphekile njengomkhwenyana. Wabe esesho ukuthi uyaxolisa ukwenza uZethu unkosikazi wesibili kodwa uyamthanda uZethu ngenhliziyo yakhe yonke. Wathi futhi yingakho egcine enza ngale ndlela. Wathi kodwa kusho ukuthi uthando lwakhe noZethu kumele adelele. Uthanda uZethu akumele adelele ubaba wakhe. Wathi lento ayenzile kaHlongwane ibe yihlazo wathi nje yingakho evele wakhetha ukuthi azizele yena khona ngoba ezovula isifuba sakhe ezosho ukuthi uzimisele kangana nengane yabo. Lapho ubaba kaZethu usithulele nje ulokhu elalele uSifiso. Waqhubeka uSifiso wathi uZethu wakhethwa uma wakhe nobaba wakhe wathi bafika bamkhombisa ukuthi nathi imbali lakhe kaHlongwane. Wathi baze hamba siyoyilanda. Lapho yilokho ethule lokho uHlongwane waqhubeka wathi uzomthanda uZethu amhloniphe futhi amvikelele kuyo yonke into. UShwabu usekamerweni kukhona ibox phambi kwakhe. Uma evula le box kukhona isithombe sababa wakhe phakathi. UShwabu ekhuluma naso isithombe lesi ukuthi ujabulile manje uyaqhubeka ubuza ubaba wakhe ukuthi uyajabula ekugcineni ukuthi ngigcine yile nto ayifunayo. Wathi nje wayefuna ukungenza ngifane nawe. Wathi nje umama ubekuthanda futhi ekuhlonipha. Wathi kungani bumhlungukumeza umhlambalaza ngale ndlela obenza ngayo. Wathi ubuhlezi umhlungukumeza phambi komphakathi ubuka. Wathi nje ngiyathemba ukuthi uyasha lapho khona. Wathi uyangizwa ngithini engathi ungasha Sathane. Wahlephula isithombe sakhe lapho lokho embize njalo ngoSathane naye kancane. Ngiyayibamba la ningakhohlwa ukucikeza notification bell, subscribe noma usho umbono wakho. Bye.